Lakhe linobungangamela, wena olizwi lakhe alehluleki, wena olizwi lakhe lephula imisedare yaseLibhanoni, wena olizwi lakhe livakala esaqhwithini. Ndiza kuwe Thixo ngamandla onke, ndizokuthandazela Yehova wemikhosi abo balahlekileyo. Moya oyingcwele Yehova wemikhosi, abo Thixo obalwa nee-addictions, Thixo namandla, ndizobathandazela, uzube nabo Thixo ngamandla onke. Yehova wemikhosi, nanku umzali uyalila. Yehova wemikhosi, nanku usisi uyalila, ubona umntakwabo ebhuqabhuqeka kwii-drugs, ubona amaphupho womntwana wakhe etshabalala, ubona amaphupho womntwana wakhe phela emoyeni, akazi uba makathini, uzibuza imibuzo okokubana ngaba Nkosi ndaphambuka phi na, ngaba Nkosi ndiyibhude phi na le nto, ngaba Nkosi kuphi apho ndenze rongo khona. Yehova wemikhosi, ndiyazi ukuthi Thixo olungileyo uzibuza imibuzo umzali ngalo mzuzu xa ibona umntwana wakho wakhe Nkosi yami eqala, Nkosi yami, engena kwiziyobisi. Namhlanje Thixo ndizo